Usuku umhla ka-3 ku-October onyakeni ka-2025 ake sikhele phezulu izindaba ezithinta abaholi beqembu le-IFP. Ake sibheke okwenzeka ezinhlakeni zalo leli qembu. Umengameli we-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa uncuthe amalungu aleli qembu ukuthi aqinisekise ukuthi agcoba amaziko asemthethweni kungagcotshwa amaziko awumgunyathi. Uthi lokho kuzoqinisekisa ukuthi izinhlaka zeqembu zikahle njengoba kubhekwe okhethweni lonyaka ozayo ka-2026. Ngiyagcizelela ke ukubaluleka kokuvuselelwa kwamaziko aphinda agcotshwe, amaziko aphilayo hayi angombombayi, ngoba okubanga ukuthi ubaba uZonda wine ngaso sonke makunokhetho yingenxa ukuthi unamaziko aphilayo. Uma sekufika ukhetho iwona athwala umkhankaso, akhankasela ubaba uZondi abe ngama-party agent. Iphini kaSihlalo kazwelonke weqembu le-IFP umhlonishwa Thembeni kaMadlopha Mthethwa uhambele eDaggakraal edolobheni eVolkrust esifundazweni eMpumalanga. Uhambo lwakhe luyingxenye yezinhlelo zeqembu i-IFP zokugqugquzela izinhlaka zaleli qembu ukuthi zisukume zilungiselele ukhetho lwangonyaka ozayo. Umhlonishwa kaMadlopha Mthethwa uhambela kule ndawo nje kunokukhathazeka mayelana nokugqoza kokuhlinzekwa kwezidingo zomphakathi. Izakhamuzi ziphathise umhlonishwa kaMadlopha Mthethwa umlayezo wokuthi zifuna ukuthi iqembu le-IFP libeke eqhulwini ukuhlinzekwa kwamanzi kanye nogesi kule ndawo. Khona manje amalungu e-IFP ngaphansi kamasipala oMhlathuze abamba umhlangano wokugqugquzela ukuthi kusungulwe kuphinde kugcotshwe ngokusemthethweni izinhlaka zaleli qembu ukuze kulungiselelwe ukhetho lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo. Ake sihlole okwenziwa ngamalungu e-IFP ePhalamende. Usihlalo wekomiti yomkhandlu ePhalamende ebhekele izindaba zabesifazane, intsha nabantu abakhubazekile, umhlonishwa Lizelle van der Merwe we-IFP kanye nomhlonishwa uLes Govender oyiphini kaSihlalo we-National Council of Provinces i-NCOP bebemele i-IFP kanye nePhalamende laseNingizimu Afrika engqungqutheleni ye-G20 P20 Speakers Summit. Lo mhlangano uqale ngezingxoxo ezimayelana nentuthuko ebandekanya wonke umuntu, ukubamba iqhaza kwabesifazane nentsha kanye nokuvuselela izikhungo zentando yeningi emhlabeni wonke. And I can tell you, they spoke so passionately about women issues. The fact that, even when we deal with our budgets need to be gender sensitive. And, they sort of coined the phrase, look at your budget with a gender lens and make sure that women's issues are placed on top of the agenda, as well as ensure that budgeting is done to address those issues. And not only you have the money appropriated for that, but that money is spent for that purpose. Kuze kube ngokuzayo sethembe sisebenzela wena.